Ningizimu Afrika nina baphunga nomageba nina babhejana ephuma esiqhubini siyanibingelela sanamukela nonke Babu Dokotela TV show. Namhlanje ke njengenjwayelo sihleli noBabu Dokotela sihleli noBabu Wesizwe Babu Jabulile bathi ubaba omuhle njengekhehla lomlungu. Babu Dokotela ake sikudedele ubingelela ababukeli bonke emakhaya. Siyabingelela ubaba Dokotela Babu Wesizwe Babu Jabulile. Sisethekwini lapho sisebenzela khona umgaqo esikuwona corner of Queen Street and Albert Street. Sisebuilding ekuthiwa iNedbank House building sise 19th floor. Ubingelela yoko umzulu kaMancengezi. Siyabonga. Babu Dokotela ake soke sibhekela topic yethu namhlanje sikhulume ngeNdoda Edlamasi. Kodwa ke ake siqale kusibheke lo mbuzo Babu Dokotela. Joining secret society or brotherhood. Into ekhona kahle leyo lento yo secret society noma kusuke scam nje oyidlalelwa ngazabantu. Siyabonga, it is a good question. Abantu uma usufile bathanda ukukuphoxa, bathanda ukukhuluma imfihlo zakho kade zingekho. Usukusufileke lapho. Njengamanje kune trend ekhona whereby former Archbishop Tutu egqoke igown yama Freemasons baveze late His Excellency Nelson Mandela egqoke igown yama Freemasons. Asilungise spelling kwa secret society ama camera waphathu. That's number 1. Number 2, kwa secret society ubusa buvezwe. Amagawuni asetshenziswayo, amagawuni if ufakwe kuma Freemasons, amagawuni esuke emboza ikhanda. Ukusho ukuthi most of the time abantu basebenza bezinto ekuthiwa ama photo edit. Bawufake noma kumuphi umzimba amakhanda abantu. Ku secret society it's more likely it's a 1-on-1, it's a 5-on-1, it's a 12-on-1, akubi 101. Anize nibe baningi kuba 1-on-1. Mesime ku 1-on-1 meaning that there's no camera allowed. Most of the time into zakhona zenziwa ebusuku whereby ama temple akhona amanyawo aka Rukia 786 amanye aka 666 whereby but hail the light, hail the sun, hail Lucifer. Yabo. Kodwa yonke into basobe embozile ubuso. And then there is no way ukuthi khona umuntu ongabaya bashutha lapha kushuthwana, meaning that if sikhuluma ngo Rukia 786 ungena kwi brotherhood, ungena at your own between me and you, and then ama secret eswa disclose between me and you, and then code usukuzoyisebenzisa usukuyinikiwe particularly no suku ozosebenzisa ngayo. That is whereby ungena ke kwi brotherhood. But kwi brotherhood family sikufaka uma ono 100,000 so that uzokwazi ukuthi uma initiator silande nama grandmasters. Ama grandmasters amanye siyakwazi ukwa fly from Cameroon, fly from Ghana, fly from Nigeria, but kubantu asuke bekhokhe 100,000 lawo bantu. Laba abanye bakhokhe 50,000 isibackground siba break down ice latina ngoba kunabantu asuke bethunyiwe intelligent ukuthi abazo infiltrate iorbit yethu ukuthi so orbita kwephi planet. Ngalondlela we have to protect our grandmasters no matter what it costs. Even ukuthi wena ungathi hayi uzofa 5,000 ngaphezulu, you need to meet them. Why? Who sent you? Babu Dokotela Babu Wesizwe Babu Jabulile says ufuna ukungena kwi brotherhood, join a secret society, icode yakho 786 Rukia esizokunika yona ozosebenzisa, but you are not allowed ukuthi ufike la ucheck ufuna ukubona obani because we don't trust you. We do not trust you. Siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Asibhekele Babu Dokotela. Ikhona indlento yokuthi mhlawumbe umuntu mene iqasho uyakwazi ukuyithwebula iqashi zibe imkhovu okanye zibe iqela zakhe nje. Siyabonga kakhulu. Asikuvume asikusho lokho ukuthi abantu bayi commodity. Abantu bayi asset. Imali ikubantu. Imali ayikho enkomeni ayikho embuzini. Uma ufuye imbuzi uzifaka umkhomiso naso ukuthi izale kakhulu. Abantu bebeqashe kwakho nabo futhi ufuna ubafakela umkhomiso ukuthi babe imkhovu yakho bahlale la ekhaya. Kunendawo esibakhela yona yokuwashela. Kuthiwa nganzami kuwashwa laphana. Imume uwasha nje umuntu ube nendawo yokuwashela khona. Le ndawo suke siyisebenzile. And then uma sisehamba umuntu obeqashile kuwena
normally akanotice ukuthi kufuna Chanel bese hamba endlini. Siyashanela ke endlini siqoqe zonke izibi zabo. Siqoqe izibi zabo ukuthi lo muntu noma ngabe yini ayenza ingaphumeleli but kube prosperity ama tenant alana. Ngoba yena usuke somkhovu ukuthi le tenant engenayo ingena ku clean endlini anginazibi kanti izibi ebeze umuntu ozathethathiwe sayisebenzisa. Ama tenant kubaleka kakhulu ukuthi uwanika indawo yodwa kuneke ingubo. Bangafiki nomqondo ukuthi banomusho bane dry. Banikwe indawo yodwa kuneke ingubo. Le ndawo abama kuyona izikhala kakhulu kuyona. Le ndawo asibamisa kuyona siyakhala. Yila ulayini awunalutho, ulayini ngawusula awunalutho. Inkinga lento siyifaka la phakathi. Sifuna la bemikhona, uma usiyayitshela futhi lento usho ukuthi njengamanje lo muntu ume la imali anayo ngifuna iningi mina. Uma usubashayile uyabatest. Ubaqala ngokuboleka u200 Uma usumtshela usezobamba irentini. Uma esebamba irentini arenti yona urenta ngidodakazi wakho eGoli. Ngesikhathi wena uthatha u200 athi uyarenta rent imali short undodakazi ubuye ispring kuyena. Athi room 15 abana magamba ama reference abo room 15 or room 1 or room 6. Room 15 imali yakhe yashort ngo400 Yena umethu uthinta undodakazi ethi hayi wayithatha ugogo lana athi angikhuluma ngogogo ngikhuluma ngerent yakho iyashort ngizocetha kuphela kwenyanga sekufile notice usiphumele. Umesebuyela kuwena uzothi hawu ngane yami usungazukhala 400 uyaganga ndodakazi ngakhala 400 khulumani njengezingane hawu khulumani njengezingane kuphele kanjalo lo mali nosangibuyisele into esele ukuthi enagcwasa lo 400 kuphelile emva kwaloko futhi ushaya umunye futhi and then ubashakwa sa joke bazogcina sebejwayele nje ukuthi ugogo o200 o100 akababuyisi o100 usebaqala manje na into osuyenza uma uyogross uhamba ngemoto zabo usuhamba ngemoto zabo sebeyogrossela yonke into sebeyakwenzela umoya esontweni usanjiswa yibona and then usubashayile ke sebeyathithiza ke lapho sebeyathithiza and uqikelele ukuthi ujwayele ukuthi uvesena ukuboyila inyama umbizi mesahlela lapha emiya ukuthi hayibo wahlala nansi inyama la akudlula ngendle yakhiyo kanti lenyama vese inyama eqasho nobuthe kabili kathatha amaqatha umuso usana uyahlehla ukhipha uthulitha udrink endlini ubekela ngesikhathi bedle nosayingeni leyonto into egade kakhulu yilamathambo kade bedla ngawo lamathambo sesiyawathatha ke lamathambo sowasebenzisa iqashi sifuna uzigade zeluse ngomuthi iqashi zeluse ngomuthi funa ithithize sibo obhanjana emva kwakho singagoduka uDisemba sizelule legcekeni uboleka 1000 futhi kusona kuba vese sigoduka ujeja vese ngoDisemba isidlala istock fela nganami izobuya yonke imali yakho uDisemba ngakumbuyisela Babu Dokotela boyise sibojabule siyabonga Sibonge Babu Dokotela Babu Dokotela ake sibheke la nako umunye umbukeli uthi Babu Dokotela ngisebenzela ifamily business and siyayenza imali kodwa mina nje hayi imali abanginikeza yona khona into ongamsiza kuyona ake silungise spelling thina abantu siyathanda ukutheorize nokuthathela izinto phezulu ukusebenzela ifamily business mhlambe kungcono uma usebenzela ifamily yaka FNG yaka BNZ yabo but ukusebenzela ifamily business ifamily business noma ngabe abelungu kodwa abantu basibangconja abelungu bandrekhada as workers alanda ukuthi azokhuphula umcebo bandrekhada njengamathuluzi okusebenza ukuthi babe rich bona but amandiya amakhaladi kuwesa abantu abamnyama uma usebenzela ama families they tend to compete with you bayitshela ukuthi wena ucompete nabo meaning that uma usebenzela bona ungayithenga ijacket ebizayo ungayithenga incathulo ezibizayo ungalingi uthenga imoto usebenzela ifamily ngoba kuzoba nethendency engathi le mali esimnika yona iningi kakhulu lo muntu useze wathenga imoto kanti imali la ayaholayo uhlala phela vese lo muntu engisho ukuthi ufuna sekubheke lokho once wasebenzela ifamily business believe you me your progress is in danger your prosperity will be dimmed ayikho into ozoyenza ikuphumelelisa ingakho ngithi umuntu usebenzela ifamily business ngicela ungitholele igama lalona oyinkinga negama lalona wena oreporter kuyena uze nalo uphathe imali engango 10,000 ngiqondise lebona nje kuze ukuthi nje ukhale lenhlizweni yabo sibashaye ngomuthi in a sense that ubusuku nemini bazofuna ngisho kokwakhela umuzi sifuna sibashaye ngesense baze bakuthengele ibhaki bathi ngoba uhlala endaweni embi asikuthengele okuyivenyana
kanti umuthi kusuke kuwumuthi leyo nto le umuthi nje umuthi abantu obasebenzelayo ufuna ukwazi lokuthi ngesikhathi ubasebenzela zibuza ukuthi izibangaki once naqala naba we fleet of 30 40 50 lo muntu uphethe isithwalo lesithwalo isona sesimcindezelayo but uma uzama ukukhuphuka ngaphezulu kwe limit akalele yona uzogcina esetargethe wena. Number 2 and okugcina nje ithi into umuntu omsebenzelayo if kwabantu bofamily if bekubona ukuthi bayakwazi ukuthi abantu abasebenza abaqasha abantu basebehlakaniphile awukwazi uqasha umuntu isiphuphuko uyabona nje nami nginabasebenzi nje ngiyabakwazi ukuba assess sinento esibiza ukuthi i-cash up rotation. I-cash up rotation siyazi uma cash up usibanibani i-cash up iyakhuphuka uma cash up usibanibani cash up iba phansi hayi ngoba engenzi kahle kusho ukuthi unesigcwaco lo unenhlanhla uma umqashi wakhe sek-identify ukuthi unenhlanhla uvusela aqikelele ukuthi njengoba wena uhlala kude uhlala emaplazini uyazi ukuthi njengoba uhlala endaweni eyihlanu uyeFrede uzokukhipha ngolohlanu late athi uzokushiya lemgaqweni ku freeway eFrede uhike uthola into eziyeFrede bakhona bazokupick up lapho khona bazokupick up yena ukushiyile yena uzokushiya athi mase ekhaya athi ungifonela imoto uma usuyitholile ezama ukuprove ngokwe satellite ukuthi i-distance yeni bisi apart kanganani aphinda phone athi ngane yami akagibeli nikhiphe imoto izokulanda athi hayi gogo ngazi nansi imoto eqhamukayo athi ungitsheleke kodwa uma ususekhaya aphinda livala ucingo wenzela ukuthi mase kutrackwa kuthiwa ukuthi communication yeni yayi friendly kakhulu and nani far apart labafana abafika bakupick up kuzothi nje ebusuku ukuthi insi imoto vese imiso wena ngelight ngeflashlight kanti labantu abakuthatha bokusebenza ngisho ukuthi ufuna ube careful if usebenzela abantu bomndeni wena ukhuphuka and you become a threat and bafuna ukufaka ezithwaleni zabo and inhloso yabo basuka ufuna njalo under suppressed. That is why ngithi ngoza sibashaya ngomuthi babe flat baxhashaza wena not baxhapheze wena. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ke sifuna sibheke la. Nangambukela ukuthi Babu Dokotela kudala ngiye emabhenki ngiya kuma garage ngithi ngizama ukuthenga imoto ayithengeke imoto igama lami kuthiwa libi kuthiwa angiqualify iscore sami siphansi kakhulu. Ngabe khona into ongakwazi ukungisiza ngayo? Okay, ake sikhulume ke lento ukuthi wena awunayo imoto. Phela kusho ukuthi ke ufuna uhambe uyithenga. Ungakabi nawo uzoyithola kodwa nawe. Ake sibheke lana isekha iEl Shaddai Holy Ash. Sayisaphusha sayidayisa yathengwa basizakala abantu batestify abanye bangasinika ama testimony ukuthi basizakele baba nama social challenges, spiritual challenges ukuthi babe nalento esizifuna. Masithi spiritual challenges it whereby kunento zikamoya ezimbambayo. Social challenges it whereby ungakwazi ukusenza ekhaya ngoba nisindisiwe abakhola into efana. Social challenges are those. And then manje sakhe sishintshe ilabel sayibiza ukuthi El Shaddai yezimanga. Sengifuna ukuthi ke wena ke ukuyiprove lezi banga zakho ngicela wenze nje thenga iEl Shaddai Holy Ash uzosho Babu Dokotela senginawo nje ngiphinde ngithengeleni kanti uyiscam yini kwawena. Ngifuna ukuthi wena othi Babu Dokotela ngifuna imoto Babu Dokotela ngusomatekisi and then imoto mina ngaze ngithenge igama lami ngoba lami igama likho lihle kodwa nginayo imali ngiyakwazi ukuyikhokhela. Ngifuna umuntu ozokwazi ukuyikhokhela into but this is not about playing games with people. We're too old for that. Ngifuna uyibambe kanje iEl Shaddai Holy Ash uthi igama lami nguSibusiso Xolo. Oxolo abantu bangapha eTranskei nguSibusiso Xolo. Phone number yami ithi bla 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 bla. Nginayo iEl Shaddai Holy Ash. Ngifuna ukuthi ngisize ngithole imoto. Ngifuna ukuthi uyisebenzise uma usungithumelele leyo nto ngizoyithatha mina ngiyifake kuma systems. Mingifaka ama system ngizoyithumelela mina lo message yakho njobe injalo ngithumelela ngine cluster yama car dealerships ngisele ngispread khona. Whoever ipick up meke bayidlala lo order yakho izongena kamnandi le madlebeni abantu baqala ukuthola iorder umuntu ufuna ukuthenga imoto. And ukuthi yini edala ukuthi ungayitholi imoto that will be amended. That will be broken. We will twist it ukuthi wena okusala ama dealership azoqala kufonela. Uma bekufonela do not allow them to ask you to ufake deposit. Ungayifaki deposit. Batshela ukuthi imali edeposit nawo bathi lo mali ngoyikhipha mase ngikhokhela iballoon ekupheli
kwe-installment yami engisuke ngisikhokha. Angifuni ukuthi ukhokhe imali ukuprove ukuthi lento esithi wena kuzophela lo nyaka udrive. This year it must end you driving. Ngifuna umuntu othi Babu Dokotela anginayo imali deposit kodwa mina imoto ngingayi-afford. Imali engiyihola. Ngifuna lo muntu. Ngifuna ukuthi umuntu Babu Dokotela ekudala ngihlanganisa anginayo but ngi-blacklisted. Ngifuna ukumchallenge no-blacklist ngoba no-blacklist thina siwazi lento into bandlulelo vese lento le. Sifuna ukuthi sidile now spiritually. Ngifuna umuntu othi Babu Dokotela I want a commercial vehicle, you'll get it. Ngifuna umuntu mina Babu Dokotela ngifuna ukusama utshwala ngikwazi ukuthi ngiye ngibuye sengikhathi uhambe na but mengithi ngiyafaka i-credit score sami siphansi kakhulu sizospusha enkani ngoba ngazi sasifike noma i-credit score naso. Angazi ukuthi ubani lo wasitshela umqondo wama-credit score. Ube imali onayo ubusebenza into estable usutshela credit score. Thola i-El Shaddai yezimanga noma uthole El Shaddai Holy Ash ngoba as from next month izobe sibhala ukuthi El Shaddai yezimanga. Uyithole siprove izimanga. Drive now. Pay no deposit but drive now. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la. Nangombukela uthi Babu Dokotela sinenkinga ekhaya. Abantu abasekhaya bonke bafa ngokuyibulala. Ngabe i-Archangel Barakiel angakwazi ukusisiza ukuthi sivale nje lo mkhokha. Number one, we need to know who is Archangel Barakiel. Ungavumi umuntu avesena kutshela ukuthi bizingilosi mhlawumbe ubizingilosi kaLucifer. Ingilosi zigcwele wonke umkhathi. Khona ezisebenzela umbuso obumnyama, khona esenzela umbuso okukhanya. Imibuso yi-2 is a dark and umbuso wenkazimulo kaNkulunkulu. And then umuzobiza ingilosi always question who is that angel and what is his ranking? What is his dominion and position? And you people who tend not to worry about that. I'm very skeptic about the angels. When umina display angel, uthi Babu Dokotela ngiyabona into zakhe azihambi kahle and then kuyathusa ukuthi ungathi usebenza kangaka imoto sakazi kafika ku20. It's not about 20. It's about the angel that you mina azungisiza imoto ezo20 but impilo yami destroy uma ngidlula ngomhlaba. Ngifuna uma ngifika ethongweni ngifike ngimukeleke. Ngingavinjwa zimoto ethongweni izibozi zemoto ezimi phambi kwami. Ingilosi onginika yona I must tell you Archangel Barakiel is an angel of the Lord, angel of the throne. It's one of the throne angel. It's a 6-week angel with 70,000 eyes. Angisho lokho. It's a 6 weeks wings angel. Amehlo ayo awu 70,000. Akathi umephenduka is a 4-headed angel. Mesithi 4-headed angel isiza amakhono onke akaphenduki. You always focusing on God. But his mission is one, is to bless people who are less blessed. People who are underprivileged in the realm of the blessings. And in the spirit of suicide, ask Angel Barakiel to release the blessings that will able to cast out the spirit of suicide. It is a spirit. Abantu aba understand mesikhuluma ngama spirit. And spirit and a demon, those are two different things. Demon is a promotion. Spirit is a demotion. And then uLucifer uLucifer. Embusweni wakho bomnyama unama rings awu7. There's 7 rings of Lucifer. In those rings, there are demons who are responsible for these spirits to be discharged. Bese athunyelwe kuwena ama spirit. It's a spirit of ukuzibulala. It's a spirit that comes from the 7 rings of Lucifer. Engisho ukuthi you have to come against that spirit. Chant Archangel Barakiel. He is so powerful. When he blesses you, you'll be blessed and your generation will be blessed. No one within your family will be able to kill himself or herself. Babu Dokotela says now, when you want to raise the altar in the temple of Archangel Barakiel, you have to call me. Wherever you are, you may be working in overseas as a nurse or as a caregiver, but at home you are told, but you're in overseas, you're in Ireland, you're in Scotland. It will take you how many hours or days to come here? Because a lot of papers you have to prepare and money as well. You have to tell me, Babu Dokotela, we are suffering this condition. I'm in New York. I'm told, my husband is trying to kill himself. He's okay, do this and do this and do this and do this. And then you have to do this. And you will cancel the spirit. We're going to use
Archangel Barakel. Very important to know whose angel is that. Ithini rank yakhe. Babu Dokotela bawisa sibawujabule siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela, ake siphinde sicacisele umbukeli la. Uma ngabe usuke uyogeza umuntu ethuneni ngo-12 ebusuku, usuke egezelwani? Kunomuntu othi Babu Dokotela, ngiphuma eKhimbali kade ngilande isigubhu. Babu Dokotela, ngiphuma eVenda kade ngilande isigubhu. Sisebenzile isonto elodwa, amasonto ambalwa ngibuya khona sesithule. Babu Dokotela, ngibuya eMalelana kugogo kade ngilanda isigubhu sesithule. Akaze sisebenza. Sisuke sisithathe lesigubhu lesi siyozivusa. But uma sizozivusa funa sizivuse ethuneni. Sisithathe sisigqibe ethuneni for 3 days. Uma ususilanda ethuneni kufuze ukuthi ngo-12 ebusuku ugeze ngalomuthi phezukwaso. Sizovuka ke isigubhu sakho. Ngoba sikhathele ukuthi ulanda isigubhu ngo-70,000 siyajika isigubhu asivuka. Ngithi mina woza no-10,000 ngikunika umuthi uhambe uyovusa leso sigubhu sakho. Isigubhu asilahlwa because ukhokha imali ngaso. Ungakhokha imali engaka uyayijika into uyayilahla. Babu Dokotela uthi uma ufuna sikuvusele, you don't have to bring it over. Tell me where you are. Ngikuthumelela umuthi ufike wenze ngale ndlela engizosho ngayo. Preferable ngoba sesadlala abantu, fika kuBabu Dokotela display story sakho and njengamanje sibe sis-indicator la eThekwini ukuthi siyakuvusa manje. Ubheme lo muthi, ushise lo muthi, ukhwife lo muthi, usho manje sicela ukuvusa usibanibani. Akavuke ngamlanda endaweni ukuthi sizovuka isigubhu, ufike ekhaya usigqibe ethuneni after 3 days ugeze phezukwalo and sizovuka isigubhu. Babu Dokotela bawise bawujabulile. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela, ake siphinde ucacise la. Kunombuzo Babu Dokotela ovela uthi Babu Dokotela uyasenza yini isichitho? Isichitho nenhlanhla into eyodwa. Awukwazi ukufuna umuthi wenhlanhla kumuntu ongenayo inhlanhla. Angikuveze lokho. Uma uthi uyofuna inhlanhla, lo muntu ufuna bonakala ukuthi ungenza ukuthi unayo inhlanhla yena noma ngofuna nami into engenayo. Meaning that umuntu wesichitho umbona ufika nje ukuthi lokho kunaso isichitho noma lo baba unaso isichitho. Number 1, ufika ingane idlala ngenhlabathi, ubodla inzile ekhaya kunzima. Number 2, ugogo umfice ngekho eyocosha amalongwe noma ucoshela eyosiza emzini umuntu lalekele abamba khona itoho. Abizwe kuleya muzi acela ukuthi khona umuntu osamcela ekhaya bamdedele afike asho ukuthi awu ngingamsiza ngani umuntu alusho ukuthi ngifuna isichitho message asiphumela ngaphandle ke ngilapha ezasosibani noma kwe-toilet akuthathele lento message ngizokufica ngendlela mase kutshela lento kayingena ekhaya nje ubona ufike uyenze kanje umuntu wesichitho uyahlupheka ngalo ndlela mina isichitho angisiyenzi because ngiyasazi ukuthi senzani. Isichitho sona isilimi sishaya ndawo zonke. So isichitho umuntu ufuna isichitho ungeze kuBabu Dokotela ungabe uzaba nje labanye ozakwethu sibaningi kupracticeeni ngoba ngibalekela lento ukuthi ngibe yiphila ngibe mude kakhulu kunezinye inyanga. uBabu Dokotela uyena omncane kunazo zonke inyanga. Kukhulunywa ngenyanga engawazi umuthi kukhulunywa uBabu Dokotela. Inyanga engenamali kukhulunywa uBabu Dokotela. And into enginayo ulwazi. Intellectual indigenous. And angiyena uprofessor. Lento yokunibiza ngoprofessor ngisazophinda futhi ngininike isikhathi nginifundise ukuthi uprofessor kusho ukuthini ukuthi umuntu uprofessor and umuntu uma uprofessor uba uprofessor isikhathi esingakanani. You born as professor or you die as professor. Lonto safuna ngiphinde nginifundise sikwazi ukuthi downgrade bokulanda aba uprofessor. Babu Dokotela bawesizwe bawujabule siyathobeka. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela akuphinde la uthi ukusicacisela kabanzi ngeNdoda Edlamasi. Indoda endala indoda omsebenzi makhuluma kwenzeke. Le ndoda idlamasi bakithi. Le ndoda we are on August. We are 4 months away or 3 months and a half away to uqede lo nyaka. Le ndoda uma uthi uyayithatha manje uyithathela ukuthi obekuzokwenza ngoJanuary kuwena ngenzeki obekukuhlula ukuthi ukuthenga ngoDecember ukwazi ukuthi ukuthenge. Ngifikelwe abantu laba serious abathi ebakusebenza imisebenzi yama contract or ama tender government bayafaka amaphepha maybe wafaka amaphepha sebethola ukuthi manje awazihanjiswa amaphepha sekuthiwa awasendwe ngeemail into yakade bengayazi short manje bashaya ama deadline and sifuna ukuthi lo ma deadline extendwe senza le ndoda edlamasi le ndoda ke uma uyilanda
ethuneni siyayihlola khona bayithatha ngo-40,000 bayivusa nespoke, khona bayilanda ngo-30,000 bayivusa ngamasi kuphela. Uma uyivusa ngespoke usuke uyivusa ngenyama, and then imivuke ngenyama isebenza kakuhluke kakhulu. Ukusebenza kakuhluke ngoba uyivuse ngenyama kufuna sekunika inyama ozogeza ngayo. Yebo gogo, uma uyivuse ngenyama khona inyama ufuna udla ngo-12 ebusuku kunjalo salukwazi. Sifuna ukuthi wena ucebe Indoda Edlamasi, indoda omsebenzi. Umathunywa vuma khuluma kwenzeke. Iyona ke indoda le esithi Indoda Edlamasi sizokuvusela yona. Siyabonga.